Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to yet enye video. Ngiyabonga kakhulu for tuning in. Ungakhohlwa kusubscribe, like video, share video as well. So yeah, you guys, ngiyabonga kakhulu bafethu nakulabo abakama ads. Unfortunately, ngiphethe flu, so if my voice and sounds funny, I'm so sorry, yo guys. Like ngivaleka, but anyways, I'll continue working. Sizokhuluma ngodaba ke lukaKelly Khumalo bafethu kuzwakala ngathi izibindi about comes uKelly Khumalo udade esanda nje ku birthday esanda ku celebrate unyanga bakhe, something like that. Engakwazi ukuthi uKelly sibiza ngenyanga nje ngoba kunjena noma mhlawumbe ubiza ngesangoma noma kuyinto efanayo oyinyanga isangoma yini njengoba besho ukuthi she's been training and she was celebrating i-40th birthday yakhe konke nokunyanga athi kudala ebutrain yakhe, so ube celebrate both of it, something like that. And ngapha when it comes to the sense Meyiwa made a trial, ngathi indaba azikhonhle esayidinda kadade uKelly Khumalo ngoba ke kukhona laphana istory esibhaliwe ngaye ukuthi wakho 45,000 rand uKelly Khumalo ukuze ke kubulawe uMeyiwa umphenyi ke laphana, you guys. So now angazi ke ukuthi ithini indaba kaKelly. Kukhona abathi ayiphela useyinyanga manje ngeke baze bamkhone singazi mhlambe uzozilela yini uKelly, mhlambe una amandla nkosami njengoba ke angazi noma uthwasile noma angazi utrainile noma ubethwasa inhlobo yokuthwasa ke njengoba esho ukuthi kumthethe iminyaka njengoba esho ukuthi useyinyanga. I think are we now calling her Dr. Kelly Khumalo? Angazi bafethu. So kuthiwa kunodaba ke bafethu ngoluka Kelly ukuthi uKelly Khumalo wakho ke isamba sika 45,000 rand ukuthi kubulawa owayengunozinti weOrlando Pirates nabafana uSenzo Meyiwa. Lokhu kuvezwa ke ngomphenyo omkhulu kuleli cala ubrigadier abongani Gininda izolo ngesikhathi eqhubeka nokuphekwa ngembuzo kummeli ebuzwa ke ngommeli uadvocate uSipho Ramisipilo. As I said ukuthi ngine-flu bafowethu angazi when it comes to my voice kubi, but anyways uGininda uthe lolu lwazi ke ummangaleli wesibili umnumzana uBongani Ntanzi waluveza ngesikhathi egonyula ke statementini ezimbili azenza ngemva kokuboshwa kwakhe ke kuthiwa ke phakathi kwazo kukhona asenze stage samaphoyisa kanti esinye wasenza enkantolo emanje yaseBosberg. Kuzo zombili istatement azenza kubalula ngisho imali eyakhokhwa emva kokudutshula kukaMufi isiphelele yaba ngu45,000 rand wafakwa ke izigaba ezimbili kusho lapha ubaba uGininda. So ubephikisa amaphuzu kaRamsipili ke obemtshela ukuthi uNtanzi uzokuphika ukuthi uyazana noKelly kanjalo netulo elahlanganisa ukuze kubulawa uMeyiwa. Angazi bafethu kuningi ngalaba bakaKhumalo nayo yonke into eyenzeka laphana. Kuthiwa kulezi statement ke uzivumela yena ukuthi uye umsula wesibili owayemude egqoke ijacket enesiqhoko kusho uGininda ke kukhonywa ke ngoNtanzi. Nawo uRamsipili yena uqhubekile nokuhlohla ke amaphuzu akhe kuGininda ethi umangaleli wesibili uzokuphika ukuthi wayenolwazi ngetulo lokubulala. Noma vele bahlezi bephika guys, they just deny right. Kodwa ke istatement zitsho ekuphambene nalokho akushoyo ubebuye esekubufakazi bakhe ngestatement zabanye ufakazi ezininda ke abasolwa kuzona. Kukhona esika Colonel uLambert Stein bese kuba khona esika Mnumzana uMakhosonke Buthelezi nesika Constable uSizwe Zungu nabanye ke. So kufike emaphetheleni okuphekwa kwemibuzo kaGininda nguRamsipili ubeke inkulumo eshubile ebhekise kuadvocate uCharles Mnisi ongummeli kaMmangaleli wesithathu uMthoyisa Mncube okunguye osezomhloma ke ngemibuzo. Wathi yena ke njengoba sengizohlonywa ngemibuzo uadvocate Mnisi ngizocela ukuthi sihloniphane ngesikhathi ethula ubufakazi ngiholwa umbuso obeloke engenela athi yena phendula inkantolo. Lokhu ngikubona njengophawu lokudelela kusho Gininda ethi mangabe ke esephekwa ke ngumnisi uzocela irespect ngoba ke last time wayeloke engenele enkulumeni into kanjalo ethi phendula inkantolo, something like that. Uqhubeke wathi ke yena akakazi ke akukhombisa ukudelela ubaba Mnisi. Wathi ngizocela ukuthi sikubeke ezingeni elifanele ukuhloniphana kule nkantolo ngoba uma ngingahlonishwa nama ngizokwehla ke ngiye kulelo zinga ke lokungahloniphi. NguGininda lapha bafethi beloku bebhizi ngodaba lukaKelly kuthiwa uKelly kutholakala ukuthi wakho ke imali engango 45,000 rand. Kuningi okuvela bafethu kusaloku kuvela kancane angazi ukuthi
ngigcina ngana I think on TikTok ngingabuka enye video yabantu kade be celebrate laphana ngiyaka comment section. I'm just trying to understand ngoba ke bakhuluma ngoSenzo Miwa kulela cula abaculayo, so I was just trying to find out ngoba mina when it comes to Senzo Miwa metal trial angisalandeleli bafethu kwasekuningi okwashiwo nje ikhanda lami lingaze lidume. Ngizwa ke ka comment section abantu bethi no kutholakala ukuthi uKelly wakho ka 45k, so I did not know they were toy ukuthi mhlawumbe uKelly akaboshwe or bebejabule ukuthi uKelly uyaboshwa, bebejabule ukuthi uSenzo uyathola ijustice, ngibone nje leya video ka TikTok somehow. I just had to go kuma comments to find out ukuthi what has been going on. Ngathola lona lolu daba lokuthi kuthiwa bathola ukuthi uKelly kuthiwa akho ku 5000 rands, ikhona imali enga 100,000 rands yakhe yakhulunywa phambilini, so this time ke kukhulunywa ngo 45,000 rands something like that. Singazi ukuthi udade ngathi ziyamshubela when it comes to this whole Senzo Miwa thing, but iqinisweni for me nami bengifisa ukuthi uKelly angaboshwa ajoyine ke labo bhuti aba 5 abalaphana abe ngo 6 empeleni ngoba uKelly knows everything, but yet she chose to be quiet until namhlanje. Why did uKelly njengesithandwa sika Senzo Miwa njengomama wengane ka Senzo Miwa choose to keep quiet, angavezile ukuthi what exactly happened ngalolu yasuku? Balokhu begxile kule nkulumo yabe ukuthi kwafika the intruders this and that ozandi nabe le ntula beyale bekhuluma into ezingekho bafethu. Why uKelly yena njengoba uyise wengane yakhe leyana engaphumelo bala athi guys now I'm tired, right? I'm tired, mina ngizokhuluma manje, this is what happened. I mean ngeke bafethu kwenziwe into nje kuba wengane yakho and uthule kuze kube namhlanje kudlule ngempela u10 years uthule afuna nje ukuveza ukuthi this is what happened. Ngoba yonke le intruders uKelly whatever for me nje ayisebenze. I feel like kuningi abakufihlayo ngoba mangabe kwakunjalo ke ingani kwaklinwa ke igazi kusula ubufakazi emva kwesigameko, babe cleanelani kuze kufika omakhelwana nomama Phiri beze nje kubuye kuklinwe ke laphana for what? Mangabe asizama ukucisha ubufakazi, why are we cleaning singathi into mayisenzeka sibiza amaphoyisa at the same time sithi this is what happened bese la kwavela lo kwakulahlelwana ubufakazi bonke babukhona okwathobe kunamabhodlela otshwala ngoba bephuza ntontoni babuya bacleana ke negazi yonke into babiza amaphoyisa sebesuse bonke ubufakazi for what reason? This is where I blame them. This is where I feel like kuningi abakufihlayo bese ngiblame yena uKelly njengomama wengane kaSenzo ukuthi how dare you do that to Senzo Miwa? Bekumele kube nguwe omeli wabo wengane kuma ngabe bomthanda ngempela beniphila lonke kahle bingekho inkinga wona, kanti ama SMS lawo wathumelela uZandi ukhuluma ngokuthi sekuseduze ukuthi ukhuleke ngoSenzo wawuzama ukuchaza ukuthini. This is just me bafethu. That's why I believe ukuthi uKelly kube uyajoina those 5 guys abe ngomangalelo 6. You know what I mean? Why are they not arresting uKelly? So when it comes to this thing bona abantu nje bengathi bayajabulela yonke lento, uKelly uzogcina eboshiwe yini Nkosi yami noma cha? Siyazi izitori nakho konke oqhamukayo uvela kwenzeke enkantolo. When are they arresting uKelly? Lizophuma lonke iqiniso uma kungaboshwa uKelly Khumalo, kodwa ke uma besalokhu bemkhonzile kanje afela ke bamkhonzile bafethu, like honestly speaking for me angazi, but anyways angazi isho la ka comment section bezama ukulandelela lesi story ke esikhona ukuthiwa wakho ka 45,000 rands uKelly Khumalo allegedly. So I do not know how that is going to go, and I'm so sorry ngevoice yami nakho ukuthi angiphilile ever since izolo bafethu, ngiyaxolisa kakhulu. Bengithena namhlanje ngeke ngize ngenze ama videos, ngicina sengwenzile ngoba ayikho into engayenza, just have to work. Thank you so much for ukuthi ubuke ivideo, ungakhohlwa ukulike, usubscribe, ushare. Mangabe uxakwa isindebele ngisikhuluma ngiyaxolisa kakhulu ngoba vele ngumndebele ngizokhuluma isindebele right. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much. Like ivideo, ushare ke, ufake your bell on bese siyabonana kwenye elandelayo. Bye.